bazothi uhulumeni asibulali lutho, ayikho into embe esiyenzayo, akekho umuntu esimbulalayo, sithi sicela unake thina njengabantu base South Africa. Izwe lase South Africa linemali. Ngihlale ngikusho lokhu ngithi izwe lase South Africa linemali, linganikeza wonke umuntu wase South Africa u1 million njalo ngonyaka impilo yakhe yonke. Nalo usuku olunganqunywanga yibo abangahlangene nalo sebelikhiphela u600,000 usuku olulodwa, 600,000, 600 million, sorry, 600 million usuku olulodwa, ngosuku abanganqumanga bona okungelona olwabo abangazi ukuzokwenzakani ngalo sebekhiphe u600 million. Abantu eSouth Africa bawu70 million. Uma ungathatha u100 million unikeza umuntu ngayedwa South Africa, lowo muntu angaba malini? Ngaba imalini leyo? So ke sithi ingane zakwethu asiqhubekeni sibe nomoya omuhle, sethembeke, siqonde, singaphenduli lamamashi abe ngokudanga. Noma kanjani litshelwa yimina, noma kanjani izwe lase South Africa lizokhululeka inkululeko yangempela. Futhi ningakhohlwa mase kufanele livotwe, ningakhohlwa ngoba ningalokhu nivotela abantu abanixhaphazayo. Ayizondikaba ibambe khona.